Kunani leso sikhwama leso ndoda? Wemfowethu la lesikhwama sasiphathwa indidane. Kuseyimina ngedwa umfana onalesikhwama. Futhi kuseyimina ngedwa umfana osathandwa kangaka ezweni. La esikhwameni mfowethu, angazi noma likhona nami ngqina lemfene kodwa ke. Wathi ukhotha khona amaqoqo yayisaba le. Abafana lapha ngifuna ukubadumisa lapho, ngifuna ukubafaka la ehlilingini. Ngoba ngiyababona ukuthi bathukile kumanje. Yokhotha baposta abaqedi. Ngawuthi labo usho ini because sikhuluma ngokhotha. Ukhotha ngithi benoswidi umfana Ngcabo ngifuna ukuthi ngibafake la ehlilingini. Ngibashaye bobabili ngibathijele le maweni. Uyabona mfowethu? Wenzeni uswidi? Uswidi ngimshayela into encane kanjani. Ngimshayela ukuthi wasuka la wayenquthu. Wafika enquthu wakhuluma amanga wathi yena ulibhoba. Ngimshayela lokho nje uswidi mfana ngikushayela lokho. Kufuneka wazi ukuthi ubhuti wakho ngishayela iqiniso. Uyangizwa mfana wami? Ukhotha ke na ngimshayela ukuthi angifune lale mayifika e-studio. Kuthi ufika lale lapha e-studio la. Ufika lale nje alale sithi isikhathi lapha engenzi lutho. Ngifuna ukubashayela lokho. Angimfuni umfana olele kulonyaka. Yabo. Ngizonigqilaza abafana kunzima. Ngicela nabahleli bemicimbi bafowethu siyacela ukuthi besiqashe asiduri ke thina kakhulu. Siyacela kubaphathi bemicimbi besiqashe bafowethu sikhona amahlobo amahle lawo album iphumile sharp.